Imigraine yisifo esivamile kakhulu esithinta ubuchopho, futhi iya ngokuya ivamile kulezi zinsuku, ngenxa yezindlela zethu zokuphila ezimatasa, ezisinika isikhathi esincane sokuphumula ngokomzimba nangokwengqondo. Imigraine yisimo eselapheka ngokugcwele ngokombono ongokoqobo. Ngaleso sizathu, kufanele sibheke imigraine njengesibonakaliso sokuphila okungalungile kunokuba kube isifo. Izinto eziyisisekelo kakhulu okufanele uzenze uma unemigraine. Kufanele uqinisekise ukuthi uya embhedeni ngesikhathi ebusuku. Isikhathi esifanele sokudla kwakusifa ngo-7:30 ebusuku, isikhathi esikahle lapho ifoni yakho ephathekayo, i-TV, ikhompuyutha, izibani, yonke into icishwa ngo-8:30, futhi kufanele ube embhedeni ngo-9 o'clock. Ungalala ngo-9:30 noma ungase ulale ngo-3:30, lokho abunandaba. Isikhathi esifanele sokulala, lokho kusezandleni zakho. Uma ubuthongo buza, ngokusobala kusezandleni zikaNkulunkulu, kodwa kufanele uqiniseke ukuthi uyahamba ulala ngesikhathi. Sicela uqiniseke ukuthi ubuthatha ukudla kwakho ngesikhathi. Inani lokudla alinandaba, kodwa sicela uqinisekise ukuthi lifika ngesikhathi, ngoba ukuzila ukudla kanye nenjala ngokwayo kuyimbangela enkulu yemigraine. Ukugwema izinto ezivusa umzimba njengekhofi netiye. Ikhofi, itiye, ushokoledi, utshwala, ugwayi, ipheni, ihoka, ugwayi, yonke imikhiqizo kagwayi, isupari. Yonke into iyizimbangela ezimbi kakhulu zemigraine. Futhi gwema ukulalela umsindo omkhulu, umculo omkhulu. Isiphakamiso sami kuzoba ukugwema ama-headphones ngokuphelele uma ungumuntu onemigraine. Gwema ukugqoka amafutha anuka kakhulu. Gwema ama-agabhathi, izinti zomlilo nezinye izinto ezikhipha iphunga elinamandla. Futhi isinyathelo sokugcina ukuthatha imithi njalo. Ngakho uma umthwalo wokwelashwa kwemigraine uthathwa ngokuphelele ngumuntu ogulayo, imigraine ingelapheka. Uma ucabanga ukuthi imigraine ingelapheka ngemithi ethile kuphela, futhi noma ngabe i-neurologist inekhono kangakanani, nakanjani uzoba nodumazeko. Ngakho imigraine iyisifo. Ngaphezu kokuba isifo, iyisibonakaliso sokuphila okungalungile. Kulapho-ke ukwelashwa kuqala khona. Futhi uma indlela yokuphila ilungile, umsebenzi wami uba lula kakhulu. Futhi uma umsebenzi wami ulula kakhulu uthola ukwelashwa kwakho kusenesikhathi.